sesiphinde sabuya nezinye zazo sawubona. Isilomo somdlali waseNingizimu Afrika osowabeka amakhokhwethala uSiphiwe Tshabalala usephinde wafaka iNingizimu Afrika kwimephu yomhlaba. uTshabalala umenyiwe ukuba ayodlala emdlalweni wezinkakha iLegends Match ozoba seMexico kule mpelasonto. Lo mdlalo wobungani uhlelwe njengengxenye yokugqugquzela indebe yomhlaba ka-2026 ezosingathwa eMexico, eCanada nase-USA. uTshabalala uzobe ekhombisa amakhono akhe enkundleni iMonterrey okungelinye lamadolobha azosingatha indebe yomhlaba. Lo mdlali waseNingizimu Afrika akahambi yedwa, uzobe ephakelana ngezinduku nezingqungqulu zebhola lomhlaba okubalwa kuzo oShave waseSpain, uShafu waseBrazil, uPepe wasePortugal nabanye. Ithimba labo lizobe liqeqeshwa inkakha yomqeqeshi uFabio Capello. Uzokhumbula-ke ukuthi le nkakha yomdlali iyona eyashaya igoli lokuqala yeNingizimu Afrika beqhathwe neMexico ngendebe ka-2010.